Angikhulele indaba ezitha ngibingelele isizwe sonke sakwaSanguye. Ngibingelele induna zenkosi, ngibingelele uNdlunkulu, ngibingelele ngikhulele abantwana baseNdlunkulu, ngibingelele insizwa nezintombi eziphakathi wethu, ngithi esizweni sonke sakwaSanguye sanibonani. Igama lami ngumphesheya nguMasokadlani, nguthokozani, ngusomnandi ngwawalanga emahlabathini endaweni yaSolundi. Angithokoze kakhulu ukwamukeleka labezitha esizweni sonke sakwaSanguye kube namhlanje, njengoba sikhuluma ngosuku olukhulu esilihlelayo lomhla ka-8 olulandelayo. Sithi namhlanje asihlangane nesizwe sizovuselela ubuntu bethu esibubona busilahlekela, hayi isizweni sakwaSanguye kuphela, kepha mawubuka izwe lonke lakithi uyabona ukuthi akusefani nasekuqaleni. Mawubuka okusihlalele uNkulunkulu akasiphathise khona, kufanele sibe nesibindi sisukume siye ezindaweni zamakhosi onke. Mhlawumbe kwenza ukuthi siqale ngendawo ngokubambisana nalensizwa yakwaKhali nethimba lonke, siqale ngesizwe sakwaSanguye, ukuthi vele isizwe sakwaSanguye singomakhelwane naso njengoba saba semahlabathini. Kodwa hayi ukuthi umkhankaso wethu uzophelela esizweni sakwaSanguye ngoba umonakalo usesizweni sakwaSanguye kuphela. Umonakalo lithi iqiniso usemhlabeni wonke jikelele. Kepha-ke namhlanje asingamadoda aqinise imincwado yokuba ubudoda sibumele, singangenwa amakhaza ubusika kungafanele, kanti uNkulunkulu usiphathise indaba enkulu yokuba sibe ngamadoda. Vele mawuzalwe waba kulolu hlangothi lobudoda kufanele wazi ukuthi ubhekene nesimo esinzima, nesimo esikhulu. Wena ndoda ozomelana naso, nomunye ozelwe kulelo khaya usuke azi ukuthi phansi kophahla umuntu amethembele la ekhaya umuntu obizwa ngendoda nomuntu obaba. Ithi indaba ke namhlanje sizokhumbuza isizwe nabantu abazelwe manje ukuba sizwe sikaSanguye makuzelwe intombi kuzelwe insizwa. Ingubani intombi? Intombi masikhuluma ngayo ingumama wakusasa, intombi umakoti wakusasa, intombi iugogo wakusasa. Ugogo njani-ke odlulele ofundisweni watshelwayo. Lo mfana ozelwe ekhaya ungubani? Ngoba indoda yakusasa, indoda ezohola leli khaya, indoda ezobonakala ngamava ala ekhaya. Sizotshela isizwe lokho ngoba namhlanje kuphendukezeleke yonke into eyona yaphanjaniswa. Igama lobunsizwa lisetshenziswa ngendlela okungezona. Esizothi namhlanje asikhumbuze abantu abancane abakhulayo phezu kwemizi ezele ukuthi wazala wayinsizwa ubani. Ngoba masikhuluma ngomfana ozelwe ekhaya kufanele siqale sibone egcekeni kubona kakhulu khona ukuthi kuzelwe indoda, kuthiwa imithende ihlabisamila. Kubonakala esakhula eqala ukuthi khona umuntu ozelwe la ekhaya womfana ozoba indoda, ozoba umholi wala ekhaya. Efundaphi? Efunda kwabadala. Okubalekile nathi esingaphambili ukuthi esixoxayo ngemlomo yethu sikhuluma kuzwakale sinomsoco wobudala, kuzwakale sinokwakha olimini lwethu. Ngoba uma ulimi lwethu lungakhi sibadala, bonke abancane bacosha konke sikukhuluma ngolimi lwethu. Mawufundisa izingane zakho ukuthi angeni kwamakhelwane, usutshala impi yaphakade ngoba kwasho wena. Mawufundisa izingane zakho egcekeni ukuthi wena ubutha buyakuphilisa, umuntu ongazwani nabantu, zilandela zithi thina umama uthi, thina ubaba wathi ekhaya.
sikhumbuza izizwe zamakhosi ukuthi bonke abantu abazelwe ekhaya okokuqala inhlonipho. Asinayo insizwa ethi mayizelwe ikhula kusukela ebufaneni bayo nobungqwele nobubhongo nobunsizwa kodwa awubonakalanga ekhaya la uqala khona. Uqala ekhaya bese kubonakala esigodini. Usuke esigodini uyesifunda, usabalale ubuke isizwe sonke senkosi ukuthi kuthiwa kunomvokabani endaweni ethile. Asisuke iphambanisa lento. Besiyazi inkani yobunsizwa ukushaya odwendweni. Luchithiwe udwendwe emgangeleni ukuthi umvokabani mayisehlele enzansi ekhunga imbongolo usuke semile edinga kazomsusa. Inkani yobuhle yobunsizwa futhi okuxoxwayo ngayo ngelinye ilanga ukuthi eyisawubuka lo yamdlalo ngaleli yalanga ayi umvokabani wenza into ethile bebethene nomvokabani. Namhlanje khona izinto okungaxoxwa ngazo. Bunsizwa bani obungabukezwa ngabo obungaxoxwa ngabo. Bunsizwa bani bokuhlala emadolobheni uswenke ugqoke kahle uhambe ngezimoto ezinhle kodwa ekhaya wazi abazali badlala. Bunsizwa bani singazi ukuthi uqonywephi. Buntombi ibuni singazi ukuthi intombi ithandaphi. Mawuthi ubuza ukuthi intombi ithandaphi uyihlaya. Uyi-old fashion. Ungathi ukhuluma enye into ugcwele ukungazi. Kanti amagama eqala ethi sawubona njani? Wakwabani isibongo ubani igama? Uthandaphi intombi? Angihloniphe ndawo. Kusho ukuthi ithitshe lelo. Ngiyathandwa kwabani. Namhlanje izinto esizibukela phansi yizona izinto ezazisho ukuthina nesiqalo somuntu. Mawubuka umonakalo ngokulahlekelwa lezi zinto zokuthina ungakanani njengamanje. Sizokhumbuza nalo ukuthi asinayo insizwe ezohamba iphoqa yenza okungalungile ngaphansi kwesizwe senkosi kodwa ibihlonishwa abakhulayo abancane bethi nami ngizokwenza njengobani enganobani uyahlonishwa kodwa engenzi kahle. Uyinsizwe ebalekile endaweni. Alisuke lelo gama lobunsizwa kubantu abangezona insizwa. Akucace mangabe uyisigebengu. Akucace mangabe ungumhlukumezi ukuthi wena uyini. Bebonakala abantu abasendleleni abaqotho. Umsebenzi uNkulunkulu akasinike wona ukuthi asime sikhulume nezizwe zonke zamakhosi ngobukona nokuphuma endleleni uyabona ukuthi kuchithiwe kulesikhathi esikusona samanje. Labantu abakhula manje abahlukanisi ukuthi ubunsizwa yini. Bathatha izinto okungeyizo bazenze okuyizo. Kuthi lokho okuyizo bangakwenzi okufanele. Yingakho ke namhlanje kufanele sisho ukuthi mawuyinsizwa esebenza eGoli siku-October uphelile siqala uNovember. Izingane ziyabhala umatekuletsheni. Siyawufisela njengamanje njengoba ubhekene namaphepha ngoba lonke izwe lilele kulabantu abasha ukuthi benza kanjani. Okufanele sibathandazele nje emakhaya. Okufanele sibakhulekele nje emsamo kokhokho ukuthi ngenani ezingqondweni zalabantwana nibaphe ubuhlakani bokube bamele leli ikhaya. Izinto okufanele siyicebe nje emsamo ngoba lonke ikhaya lilele kumuntu ozelwe osakhula. Ithi ndaba njengoba kuza uKhisimusi nje zonke ingane zifuna ukuba zinhle nge-25. Ungabe wena uyazi ukuthi kunezingane zakwenu okufanele uthengele ingubo zokwembatha na? Uyinsizwa yokwenzani mawuzozazi wena kuphela ukuthi uyadla uyembatha kuphela. Kodwa abakwenu ozalwa nabo umzali engasekho ubaba engasekho kweminye imizi umama engasekho kodwa awukwazi ukuba ummeli ikhaya na. Sizokhumbuza wonke umuntu ukuthi la ume khona zibheke ukuthi ngiyiyo insizwa ngiwuye nobaba wala ikhaya. Ngiyilo nithemba la ikhaya. Ngiyilo intombi ezokwazi ukuyovusa umuzi wako omunye umuzi. Sizwe senkosi asidlali lana. Asishodi ngezinto esingazenza. Njoba namhlanje kuyilolu suku lwangolesithathu kuningi ngabe sikhona kodwa ngoba kufanele sikhulume ngoba siyabona ukuthi konakele. Hayi esizweni sika Sanguye kilo lonke izwe. Siyadlula masuka esizweni sika Sanguye siyana kwamanye amakhosi siyokhuluma into efanayo esiyibonayo ukuthi asingesabi ukuthi sikhande ubudoda bethu. Kuningi osekusilimazile sisaba nokutshela umakhelwane nenye indoda umakhelwane ukuthi ungibona nje khona la esengalimala khona.
Ingoba nezifuba zobudoda azisekho. Ziyavuza ziyisefo. Uthi utshela indoda ngehlazo onalo ngokungafezeki kobudoda. Ikuthatha uyotshela abangani bakhe. Indaba isabalala igcwele emafonini ukuthi awungambone ukuthi nje akawengani kuhuthi. Sizovuselela ukuthi kanti wena usuke nomuntu ekhethile kulabo bantu ukuthi indoda engiyethembayo ukuthi le nkinga yami enginayo mangiyithulula kiyo iyona ezongelapha. Umuntu akelashwa imithi kuphela uyelashwa umuntu nangokomqondo. Uqala ukuthi cha ngiyayizwa indaba yakho inje ukhethe ngokwethemba loyo muntu. Wena ususabalalisa indaba yakhe. Wena ususizakala ngehlazo lakho. Wena ususizakala esilondeni njengempethu. Sizobuyisa ukuthina sineyinkinga ezingakanje siyesabana sisathembana kwathina sikhala kangaka nje nathi khona okulahlekile. Ingane yakuzwa ukuthi uba konjani ithathe leyo nto oyiyona. Uma ungakwazi ukuthi uhlale namadodana akho ukhanda isikhathi nawo ngeingxoxo zokwakha nokuhleka nokuveza kwezinyo uhleke emzini yabantu nelinye ibandla kodwa ukwazi ukuhleka namadodana akho. Ukhanda ukuhleka akekho umuntu oyokukhandela ikhaya lakho. Ayikho indoda eyosuka emzini yabantu izokwakhela ikwakho. Ngisho ukuhleka nowakwakho ukhanda uwe endlini yakho. Akekho umuntu ozosuka azokhanda ukuhleka endlini yakho. Sifundisana ngani ngempilo noma sisemzini wamacala nje ukuthi kuhlale ukuthi kuyajahana kuphuma omakhelwane ukuthi namhlanje uthethe uthini usibani bani. Sinyathela ngokwesaba emzini yokhokho ngoba basibhekile. Sinyathela ngokwesaba emzini yomkhulu. Sinyathela ngokwesaba emzini yobaba ngoba basibhekile. Akekho umuntu ongqoshishilisi. Konke asikwenze ngokwesaba, sikwenze ngokuzithoba, sikwenze ngokucela. Noma ngabe kunamaphutha avelile, thetha ubuye nganeno ngoba wena unakhaya wena. Awunamuzi wena. Sikhala ngokunye nje nathi senza amaphutha. Akusho ukuthi mawubaba ekhaya uzokwenza noma yini. Lento sixushiwe ngayo makunephutha abadala babuka wena ukuthi uphefumula uthini. Usuphefumulile uphefumula kanjani futhi. Mawuphefumula kuze kwadlulele sekuyiqala. Impilo isicuphile sizwe sakithi. Impilo nathi sizokhumbuza ukuthi insizwa yakithi ngabe uqalaphi. Lona ihawu nobhoka induku zisekhona. Usakwazi ukuyobethela ingane kwamakhelwane makuthiwa ziyemula na. Ngoba umuntu uqala lapho. Akwazi kwamakhelwane zishaya kukhuliswa ingane ubhoda uthandela izandla kanje isihambi. Uqala lapho. Kuphi kwamakhelwane? Kanti kwakusengelwana kuphi? Kanti kwakucelelwana uSawudi kuphi? Kanti kwakuphilelwana kuphi? Mawungayazi ukuthi into yamakhelwane ifana nokuthi isegcekeni kwakho. Uyisibuki, uyisihambi kwamakhelwane. Iqala lapho indaba. Kodwa uthi uzomela isizwe endaweni bekhona igama esikubiza ngalo. Sizothi insizwa kanjalo akuyona insizwa. Insizwa akusiyo uBrentwood. Leli ibhuku elingaka kulezi insuku. Akuyona iBrentwood insizwa. Insizwa akuyona uKhavela. Insizwa akuyona uqhwakahle. Insizwa ukumelana nezimo kusuka kini kuye endaweni ukwazi ikini nekwenu. Uqala lapho. Ngeke kube insizwa yesigodi kube insizwa engalazi kubo. Kuqala kini qala bese kuyasabalala kuyenaba njengemfino yentanga kwenabele esigodini ngoba kusuke kuwa abantu kini ukuthi niyambona nobani sakhile. Sivuselela lokho. Omunye ngacabanga ukuthi umcimbi wange-8 ukukhala kwegenci kugidwe kujayive kwenziweni. Cha, zonke izinto zifakwa kahle engqondweni yomuntu. Akukho siyokufaka okunye kungena sithetha silwa. Kepha kufanele sikhande izinto inhlelo zokukhuluma nesizwe nabantu abasho ukuthi indaba iqala la iza la iphilwa ngedebe kuze kufike la. Ingakho kuze kufike la esebe sesigida khona sesijabula. Kodwa abantu sesibahlomisile abantu abasha sabanika ukudla emlonyeni, sabanika izikhali zempilo ukuthi yini umntombi bakho ubuhlonipha kanjani. Ngoba thina insizwa ngeke siyeke ukushela.
ukushayela intombi akazi ngoba ichilo lokho ngishisa ungakanani impunga iyaqomisa intombeni ukuthi awumntanethu njalo ayibo sikhona njalo ekababa kuhlale kushiwo njalo kodwa oyintombi uyena ozaziyo ukuthi hayi mina isimo sami sesaba kanjena uyabona namhlanje sifuna ukuthatha izinto ezingemahlazo sithi amahlazo mawukhulumisa intombi engathi ungayikhulumisa ekhonini yini yona leyo ekhonini lokwenzayo ngoba intombi iyashela ukuthi kunamakhosikazi ngikaniwe mangaki intombi yathi kwenziwa bathi lezo zinto zamahlazo siyathothobaliswa kuhlanekezelwa izinto kungeyizo hayi ngeke kubulawa isizwe asimeni madoda asibeni nesibindi ukuthi nasendulo kwakunje kuvika yena oyintombi kuvika yena oyisimame bangamphikisa bangasho uNkulunkulu la endlini bakho bayawazi umthetho badala kunami ngimncane mina kodwa bayayazi into engishoyo ngoba indoda iyileyo ndoda eyazalwa yaba yileyo nto eyiyo asikumele ubudoda bethu sisaba amahlazo sihloniphe imizi yobakamkhulu sibafunze okuyikho abantu abancane sakhe insizwa sakhe intombi ngoba kusasa mangabe ungakamlaleli ubaba wakho mayinyukele emsamo uzohamba ngelinye ilanga uNkulunkulu amkhumbule yonke into isele nawe ufundeni kumzali uyamazi ukhokho wakho uthi ubani kodwa ischeme seKaizer Chiefs nePilot uyasazi kodwa uBarcelona baphesheya uyabazi ukhuluma zonke indaba ngisheza phesheya kweyilwandle wazosuka nokuhlala ukuthi kunje kodwa okuwuwe qobo awukwazi sizokhumbuzana lezo zinto ukuthi asazi ngokuthila ukuthi unobani wayezala ubani makuthola namhlanje kuphuma intombazane yaphi kuthiwa ziyakhuleka inkomo ekabani uyazi noma into ezelwe yihla nje ezelwe ekhaya engazilutho sizofundisa lokuthi kuyini ubuthini kuzekela nomuntu wasemzini yabantu ubona ngelanga uzube namahlobo uhambela imidwebo kuthiwa halamuzi nje makutose kulapha esiqhawini ayixoxe indaba ukuthi silethe ingane eyise mkhulu okusibani bani umkhulu wayo kubani uyise ukubani sithi namhlanje siyilethe ngoba icaca indaba khona izokuzwakala ingakho imshado idlimbika ngoba vele kusuka sekuhalamuzwa nje into esuke enkulu ukuthi sibhuke indawo ebizayo sakhokha izimali ezinkulu kodwa lento eyingqikithi ekwakha komuzi siyayiyeka siyayikhohlwa kuyadlula kuyahalamuzwa kuyona khona izinto ezingasenziwa ezibalulekile ukuthi imbuzi yokuthi nokuthi kuze kufike kulesigaba kukaniselwa kudluliwe lapho na sizohlala esikhala njalo siyisizwe esikhala njalo kanti kuzalwa ingane ngelinye ilanga ezinganikezwanga indlela efanele siyisola nje kanti mhlawumbe nazo futhi asinacala icala liqani kwabadala sisayikhipha nengane mayiphuma nomakoti sisayibika nisiphuma nengane ekhaya uthi njoba sekwazalwa ngalezi zikhathi zanamhlanje umakoti ephuma eyogana ukuthi nami umntwana napa abantwana eceleni naye imbuzi yabo siyabakhipha sithi kuboka mkhonyane bemukeleni sesicabela nabantwana indlela eyaphambili enhle akuzuphaseke ekoleni masingadlulile sisaqaphela ukuthi kwayona le nkomo ethiwa umakoti yakavunywa ngayo emzini yomxolisa ukuthi labantwana bayidla sisabheka lokho na noma nje wonke umuntu usuke egiya kumnandi ebhenguza ingane zidla noma yini nento engafanele siyazibuka lezo zinto na ubani umuntu oseduze kwala abantwana ozogada ukuthi nina nifanele ukwenza ukuthi nokuthi lesikhathi esithile inzima indaba yasemhlabeni wenza khona na ngeke bakuphendule baba mkhulu sonke siyabukwa nje kanje wonke umuntu uyabukwa nje la kanyathela khona ukuthi uhamba kanjani icala uhlangana nalo ngale ngaphela insuku kodwa sicela sifunde ukuthi sakhe nesizwe ngokuyikho sibe nesibindi sikusolo kungeyikho noma ikuphi ngoba kuyabonakala ukuthi impi ihlasele abantu bezizwe zamakhosi bengithi nje angibeke ukuthi njoba sikhuluma ngokwandulela umcimbi omkhulu ukuthi inhloso ngqangi mawuphuma enkantolo yesizwe senkosi uzothi bekwe yini okukhulunywa ngayo lapha
cishe wonke umuntu uyakhanyiseleka ukuthi sikhuluma akusiyi umdlalo lo, asikho emidlalweni, sibuka umonakalo esiphilayo umqhatho uyise. Kodwa namhlanje sikhatho uyise bebe bafe, beqhathwa izingane zabo, behluleka ukuveza ubuqiniso ukuthi nakho ogama yilo nalo. Siyesaba, siphila endaweni yokwesaba, sisaba ngisho kungasafanele. Sikujulayi ilokho sizwe senkosi angithobeke kakhulu, uNkulunkulu akusisebenzile.